President Zuma Long live the spirit of Comrade Zanele Madlala, long live. Long live the spirit of Comrade Zanele Madlala, long live. ngiyi-politician efundiseke ngenye indlela, ifundiseke kudala, ngangena emkontweni ngafunda enye into ebaluleke kakhulu, inhlonipho. Kusemqoka ukuthi inhlonipho siyigcine. Ngakho-ke nawe mfundisi kufanele sikuhloniphe uma ngabe ukhala ngenkundla ebekufanele ngabe sihambe ngo-12 kuyona, ikakhulukazi inkundla esizobuye siyidinge nangelinye ilanga. Ngenza-ke beka lawo mazwi ngoba angithandi ukuthi siqhubeke sibambezele futhi. Yazi ukuthi isiko lethu lokuthi siphelezele amaqhawe emithini lazi kahle, kodwa lisho ukuthi asone izinto zabanye abantu. Ngikhuluma-ke lokho ngoba ngizwile ukuthi ukhona omunye we-youth obefisa ukuthi sisukume ngegwijo. Yinhle kabi leyo nto komama, yinhle kabi ukusukuma ngegwijo uma isikhathi sikho. Lapha-ke sibaningi esifike namhlanje ukuthi nje naswambitha ithalana basenduke khona la, kukhona ukuthi khona la. Siyabonga ukuthi nizolenzela leli qhawe niduduze nalomndeni. Siyabonga futhi kulabo abe-National High Command esinabo la abafike bezoduduza lo mndeni, ikakhulukazi abe-National High Command abakhona abagijime naye lo Komando Zanele. Leli banga beligijima bebeyingxenye. Subalile-ke futhi mfundisi ukuthi phakathi kwethu kukhona namalungu, ilunga lePhalamende namanye amalungu esishayamthetho, amanye uke wathi ukwamemeza nawo akhona la asefikile ade phansi. Ngakho-ke baningi abafike laba umkhonto wesizwe abazovalelisa leli qhawe lomkhonto wesizwe. Baningi abangekho baphelelwe yilaba abakhona. Nami ngimelela be-provincial detachment abangaphumelelanga ngoba imisebenzi eminingi, kodwa futhi ngimelele nalaba be-region abakhona. Kodwa abanye futhi engibakhulumelayo ukuvalelisa nje akuyona inkulumo esizoyibeka. Yilama ground forces agcwele la namhlanje kule nkundla kaComrade Zanele. Yinina-ke mndeni, siyazi ukuthi nebesekile uComrade Zanele kuko konke abekwenza ekwenzela umkondo. Namhlanje usuku lokuthi nasizobungaza impilo yakhe, kodwa nami sithathe nje ithuba lokuthi sinibonge ngendlela enimsekele ngayo esikhathini lapho umkhonto wesizwe bewususwa phansi wakhiwa. Uma kukhulunywa ngaleyanto engakaze yenzeke cishe emhlabeni wonke, ingakaze yenzeke leyo nto ngaphandle kokukhona uyositshela ukuthi yayenzekaphi. Umkhonto wesizwe wakhiwe wathi ungakaqedi na 6 months wadla umhlanganiso eSouth Africa.
sithi wadla umhlanganiso ngoba kuyiqiniso lo. Lama voti angabalwanga emkhontweni wesizwe bayazi laba bawuthatha ba-ANC ukuthi lawo mavoti ayiqiniso akhona. Umkhonto wesizwe wawudlile umhlanganiso. Laba nje abakhona KwaZulu Natal bakhona nje ngokurobha, baphethe lo hulumeni ngokurobha, hhayi ngoba bawina, bazange bawawina amavoti abantu. Kodwa sikhuluma-ke leyo nto ngoba uKomani uZanele beyingxenye yayo yonke leyo nto isuka phansi njengoba seniwuzwile umlando wokuthi omunye wabasusi balo mkhonto wesizwe phansi abalaleli ikhwelo likamongameli wethu umongameli uJacob Zuma ukuthi hlangana mhlatshwe wazanayo, owathi umuntu omnyama akakayiyeke leyahlukahlukana ahlangane, waze wayicacisa wathi noma singahlangana ngevoti kuphela, singahlangani ngokuthi sibe yimemba yomunye umuntu, kodwa sonke sibe nethuba nje lokuvotela inhlangano eyodwa, thina siyokwazi ukuthi silinqobe lolu khetho. Sibonile-ke lokho kuhlangana into thina esilimazayo thina masotho omkhonto silungazwa ukuthi wonke omunye umuntu angafuni ukuhlonipha omunye, angafuni ukuhlonipha iy'nhlelo zomkhonto wesizwe. Uma singashintsha lezo zinto nje sithi khona iy'nhlelo zomkhonto wesizwe asiyihloniphe, kukhona ama-commanders esinawo emkhontweni wesizwe asiwahloniphe, siwahloniphe siwathande futhi. Lo mkhonto wesizwe uyogila ezinye iy'manga futhi la eSouth Africa. Wathi ukomanda general wethu uMangameli uNxamalala into esiyifunayo nje u2/3, noma njengoba besirobhile nje asikayeki ukuthi siyawufuna, njengoba siwufuna ey'nkantolo sizowufuna futhi nango-2029 asingahlukani, kodwa ngo-2026 sibheka ukuthatha umasipala. Sephithi uKomani uZanele uhamba asalizwile icala lakwa-IEC ukuthi liphelelaphi, uhamba sikafiki ku-2026 abezobamba iqhaza elikhulu kuwona ukuthi siyithathe bonke labo masipala. Thina-ke bala eThekwini siyawazi umasipala wala eThekwini ukuthi usimure kangakanani ey'ndaweni zokuhlala kwabantu abamnyama. Siyawazi ukuthi usihluleke kangakanani ukulekelela nje umuntu omnyama, namanje ngeke udinge ukuthi uze wenzeni, dinga nje ukuthi uye ey'ndaweni lezi zezinye izizwe ufike ubone ukuthi kuhlalwa kanjani, bese uye ey'ndaweni zabantu abamnyama ubone ukuthi ngisho udoti uhlangana nawe emgaqweni ey'ndaweni zabantu abamnyama. Yinkinga lezi ezilindelwe ukuthi umkhonto wesizwe awuthathe leli themu uyilungise lempilo yomuntu omnyama once and for all, akhululeke umuntu omnyama, akhululeke okokugcina. Ekuphele lokhu ukuthi thina yithi sonke sodwa thina abantu abamnyama esicindezeleke ukudlula wonke omunye umuntu. uKomani uZanele zikhulunyiwe zonke inkulumo ngaye thina njengeKwaZulu Natal Provincial Detachment yomkhonto wesizwe KwaZulu Natal egameni likamongameli wethu owala KwaZulu Natal naye ngenhlanhla sizothi inina siyazi ukuthi nilimele ngokuhamba kaProfethi uZanele, nilimele ey'nhliziyweni, nibuhlungu, nilusizi. Kodwa yazini iduduzeke ukuthi beliphethe iqhawe phakathi kwenu, beliphethe iqhawe lesizwe, ubufakazi yibo bonke labantu abala abazothi goodbye Zanele izobonana kusasa. Yibo bonke labantu abazocula
amaculo abaziyo uComrade uZanele ukuthi uhamba nawo njenganamanje. Kuko konke-ke esikwenzile inkinga nje sinayo kuphela funa sibahlonipha befundisi besikhathi. Bayingxenye yethu njengoba kunjalo futhi beyingxenye yethu nabo bonke abalaphi bendabuko Khosi bakwaZulu Natal nasezweni lonke lase-South Africa bayingxenye yokuhlanganisa umuntu omnyama. Ngakho-ke asibahlonipheke nalaba bafundisi uma ngabe bekhala ngokuthi isikhathi sesisishayile. uComrade uZanele thina ngaye sithi okungenani useyolala ngoxolo kodwa uyibekile induku ebandla ukwenzile konke ebekufanele kwenzeke kokukhulula umuntu omnyama. Sekuseleke manje kulaba bebehamba naye asibambe leli joka sigijime nalo usele emndenini nasey'nganeni zakhe ikakhulukazi. Ngizokhuluma nje leli gama ey'nganeni elithi bantu abakuMandla uZanele bengabhayizi uma wena bengabhayizi beyazi into eyenziwayo la emhlabeni. Akasukanga ngale kwagogo kwa-ANC ngoba eyisiphuphu suke ngenxa yokwehluleka ebona ukuthi ngeke sayilungisa into engale kwa-ANC. Wonke umuntu oshiye khona ushiye ngoba seyingasekho indlela yokulungisa leyanto eyonakala ngale kwatholakala iqhinga elisha. Ngakho-ke thina sithi kinina ningasuki la uma wena nishiyeni khona nibambe njalo ngoba ikusasa lalabazukulu bakaZanele isemkhondweni wesizwe. Umkhonto wesizwe is the only hope of the black person in South Africa namhlanje. Therefore awubanjwe nje uqiniswe manje isizukulwane nesizukulwane esifikayo asiwufice lo mkhonto wesizwe uqinile. Sifike le ndima eqale umkhonto wesizwe isikhathulekile. Sithi-ke Commander Zanele ulale ngoxolo. Sengathi konke okubona kwakhe emhlabeni ungaxoleleka. Konke okwenze kahle emhlabeni ukuvulela amasango. Baye bathi-ke abefundisi bakithi amasango kuya ezulwini. Uma-ke ukuthi uComrade uZanele wenze ngale ndlela enze ngayo amasango ayezulwini thina siwabona evulekile. Ngalawo mazwi ndeni biduzelani sengathi nani ngingalala ngenxeba akwehlanga lungehlile. Comrade uZanele awulale ngoxolo. Comrade uZanele awulale